Baba ekuseni egameni lika Jesu vula inhliziyo yethu vula ingqondo yethu silalele Baba sizwe izwi lakho ngokukholwa ngegama lika Jesu Kristu ophilayo amen. Ngiyacela sihlale phansi bazalwane. Cela ukuthatha ilithuba ngibingelele ekuseni egameni lika Jesu. Hallelujah. Mama umfundisi uMalunga, baba umfundisi uNkosi, mama umfundisi uSithole, abavangeli bonke abakhona ama-deacons, ibandla lonke egameni lika Jesu. Hallelujah. Sanibonani bazalwane. Mawunayo umakhelwane ngiyacela umxhawulise umbingelele. Makhelwane ayibonge. Ayibongwe makhe. Ngaze ngakuthanda makhelwane. Wazi wamuhle makhe. Khona ubuka umakhelwane wakhe nje mangithi ithi wazi wamuhle uthi angifuni ukuqamba amanga mina. Hayi bo njalo. Hallelujah. Kumnandi ukukholwa bazalwane egameni lika Jesu. Kodwa kumnandi kakhulu mawuphendukile walahla izono. Mhlabele sasuhlabela kudala uthi angeke ubuze kumnandi baleli ivangeli mawusashela. Ngoba ngempela kuzwakala. Mawufuna ukuba neshow awufike uhambe uphuze idrink iCoca-Cola bese udla ice cream. Uzoza ukuthi akuwona lo ice cream owaziyo. Ngoba usheba izinto ezingashetshwa. Sanibonani bazalwane. Asimbonge uNkulunkulu ukuthi usigcinile siphilile silapha egameni lika Jesu. Hallelujah. Uma imvula ike yanetha Saturday kukhona ezidecide abengixoxa noBabuthabethe noBabudlamini izolo ukuthi khona seyidecide lisha imvula silapha ngathi khona seyidecide ukuthi ayivuki ngakusasa. Alezidecide angayizolo ngokubona nje imvula. But asimbonge bazalwane uNkulunkulu ukuthi nikhona noma isimo sezulu sibe nje. Hallelujah. Savele safakwe ebusika nje sangena ebusika. Hallelujah. But kumnandi bazalwane siyakholwa. Ngizwile ukuthi namhlanje kukhona ugogo wethu okuyena omdala kunathi sonke la ugogo Mkhize wakwaJ uphi. Hallelujah. Athi isandla. Ungaphi? Hawu hallelujah. Hallelujah. Nangi lapha ya. Siyabingelela gogo. Siyakuthanda kakhulu. Shaya izandla. Sikhuluma ngeyino 90 ba lapha eyibheke 100 manje wena awufuni ukuthatha leso sibusiso. Bheke 100 manje. Hallelujah. Kumnandi ukukholwa bazalwane. Kumnandi kakhulu ukukholwa. Siyabonga ukukhona kwakho gogo Mkhize egameni lika Jesu. Siyambonga bazalwane uNkulunkulu. Ngiyazi ukuthi sekukhulunyiwe kakhulu la. Ukuba khona kwethu ukubaluleka ngiyazi ukuthi ikhona umvembe uyikhulumile indaba yokubaluleka ukuthi igama lakhalazeke ngoba ngempela hlezi sikubona. Hallelujah. Hlezi sizwa kuthiwa kukhona kuvele oyedwa nje hayi ngiyamazi. Ingakho uma sikhuluma indaba yemngcwabo ngincamele uma kuzoba kakhulu ubranch leader oshoyo ukuthi hayi umzalwane wami lo. Amen bazalwane. Hallelujah. Ngoba uma kuthiwa sinomngcwabo sithatha ama-cost ayo yonke into ekhona la. Ngisho laba abasuke besebenza la konke kuza ngakuthini. Awucabange sesithatha ama-cost omuntu esingamazi. Hallelujah. So kubalekile ukuthi sikwazi. Umvemvu uyisho kahle nje wathi kuthiwa qa. Hallelujah. Siyambonga bazalwane kakhulu uNkulunkulu. Ngeqinisela imsulwa. Kumnandi ukukhonza kuleli bandla. Ngikubonile ubumnandi bokukhonza kuleli bandla
ngoLwesithathu into eyayikade ilapha kaBB abazalwane bala ekhaya bephume ngobuningi babo. Haleluya. Hayi bazalwane, hayi maakhamhlophe. Obheke kade ungekho nezandla usashaya nje izandla. Into ebikhona izolo kukhona isithebe samadoda. Hayi izolo isithebe samadoda sezeyibukwayo. Hayi efikile amadoda. Hayi begalelekile amadoda kugcwala indla igcwala phamba. Ngathi ngiyabheka nasemnyango ngafica khona ngathi mina hey amadoda kanti angaka. Futhi nabo abesifazane bebekhona bekubabona bekwenye indlu lapha ya ofikile akubone kwenye indlu lapha. Ngicela amadoda wodwa. Into emnandi bazalwane babudlamini lo. Umama uDlamini nabantwana kade bafika la ebandleni. Bekhonza lapha ebranchini wakaBB. Haleluya. Basuka lapho beza ngapha. Uma beza ngapha ubaba uDlamini ubeloko elandela nje. Kanti sizothi sisenkonzweni yesithebe samadoda ezimbokotweni ngonyaka odlule. Lashunyayela izwi likaNkulunkulu wamukela uKristu Jesu eyinkosi nomsindisi. Yilabo elithi izwi likaNkulunkulu baqashwa sekusela imizuzu yokugcina. Bathola umvuzo olingene bonke. Izolo kade ngitshelwa umfowabo omncane ethi hayi umfowethu ngoDisemba ubegodukile esekhaya. Wafika wasiqoqa sonke wasitshela ukuthi useyakholwa manje. Usamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Ngathi kumnandi mawuzwa ilungu lomndeni lisho. Ngoba makusho thina mhlawumbe ngebazi bakholwa abantu. Kodwa makusho ilungu lomndeni ngoba kubalekile ukuthi ubatshele abakini ukuthi hayi bo wena usuyakholwa. Ukuze mase sifika sesithi kwenziwa nje behlele ngezansi. Haleluya. Nikhona bazalwane. So kumnandi kakhulu siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyazi ukuthi kuphunywa lakiwa lapha nakusasa kuzobe kulapha khona emlindelweni enkonzweni yomlindelo. uNkulunkulu abagcina abazalwane enze njalo. Sisahlela kwenziwa yonke into ngoLwesibili ekuseni ngo-10 inkonzo yomgcwabiso sobe sila sobe sesiyahamba siye emathuneni lapha ya eMobeni Heights. Haleluya. Ungena nje esibhedlela ntambama ngoba ezizwe khathele ephelelwa amandla. Uye kudokotela bamfaka amadrip wagoduka uthe mayigodukwezi no isimo asikho right. Bamphuthumisa esibhedlela eKingsway. Ucingo salithola ngabo 3 ekuseni ukuthi akasekho sesenkosini. Into evele ishoke umuntu okade sinaye nje ngesonto la. Ukusho ukuthi ngempela bazana sihlale silindile ngoba usuku nehora silazi. Okuba ngcono ke ukuthi umuntu adlule emhlabeni esenkosini. Nayo nje esisuke ngoba siyazi sonke siyadlula bazalwane. Kodwa asidlule sisenkosini. Sanibonani bazalwane. Ngiyacela singene ezweni lenkosi kulesi sikhathi samanje. Genesis chapter 2. Genesis chapter 2. Ngiyacela sithembile ungifundele uverse 18. Genesis chapter 2 iverse elika 18. Hallelujah. uJehova uNkulunkulu wathi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa. uNkulunkulu simuzwa ethi akukuhle ukuthi umuntu ahlale yedwa. Amen bazalwane. Ngiyazi ukuthi leli verse siyaye sikhulume ngalo kakhulu masikhuluma indaba yemshado kusemshadweni. uNkulunkulu
uthi akuhle umuntu abe yedwa noma indoda ibe yodwa. uNkulunkulu la wengeve ebhekise kwindoda kodwa wayebhekise kumuntu. Sanibonani bazalwane ukuthi akuhle ukuthi umuntu abe yedwa. Uma uphile emhlabeni uzostrugglisha kakhulu uma uwedwa. Sanibonani ekseni. Mawuphile emhlabeni akubi lula impilo uma uwedwa. Kusemkhulekweni wami ukuthi umuntu nomuntu okhona ikakhulukazi ebandleni akube khona abantu asondelana nabo. Haleluya. Ngoba inzima lendlela uma uwedwa. Awunazi nangibuka kabi. uNkulunkulu lo udala umuntu wamdala wahlala naye. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayevakashela umuntu njalo ntambama. Kodwa yena futhi uNkulunkulu simuzwe ethi akukuhle ukuthi abe yedwa. Ngoba noma sikholwa kodwa abantu nabo siyabadinga. iBhayibheli lithi uqalekisiwe umuntu othemba lakhe likubantu. Kodwa abantu bona uyabadinga. Ngoba ukwazi ukuphila nje uwedwa. Ubokubheka endaweni ngisho umuntu ohlala yedwa nje umuntu ophila yedwa ongazwani namuntu ongazwani nawo bonke abantu ukashaye nje izingane ukuthi idlale ezazafika emgcekeni la kwakhe. Ayigijimisa izingane ayishaye ngendlela obona ngathi ushaya umuntu omdala. Yimbi inhliziyo yomuntu ophila yedwa. Into esiyazi ihamba yodwa emhlabeni inyoka. Haleluya. Kuthi uyoyibonela njengechwane lenyoka ngoba ithi inyoka ikhipha nje uchwane lenyoka ibimdedela ukuthi usuyohamba usuyoyibonela. And inyoka ngendlela dangerous ngayo ngayengakhuluma nani ngathi inyoka iyisilwane esiwiki kakhulu esibuthakathaka. Indlela dangerous ngayo ingakho uma uke wayi-attacker idila nawe kabi. So umuntu ophila yedwa ohlala yedwa unolaka olumbi kabi. Haleluya. Namhlanje ngifuna ukukhuluma nawe ukuthi noma ngabe ukhona ebandleni uyilunga lebandla kodwa ungakuvumeli ukuthi ungene la uphume wazana nawe wedwa. Uma sisuke sithi xawulisa umakhelwane wakho umbingele senzele ukuthi urelax uinteract nabantu abaseduze kwakho ngoba uyabadinga abantu. Uma unabantu oclose nabo impilo iba ngcono. Ngoba ngisho ngathi uyagula lalesibhedlela ukhona umuntu okwaziyo okuyena ozobikela abazalwane nabaholi ebandleni ukuthi awuphilile usasibhedlela. Kodwa mawuwedwa awumthinta umakhelwane wena unobani unobani. Abalandela ibhola laseNgilandi kunesiqubulo seLiverpool esithi you will never walk alone. Hallelujah. Bathi ke sathathelwe kwitulo lika Gary and the Peacemakers la ngo1963. Bathi you will never walk alone. Hallelujah. Ngoba ayikho into embi njengokuphila uhamba wedwa. Ngiyazi ukuthi badidekile manje abantu. Ngiyakuthanda nawe Nkazimulo ngikubona na unowakho ohleli naye lapho ngithi okay. Hallelujah. Even emkhunjini kaNoah uNkulunkulu uthi even izilwane ayifakwe ngayimbili. Nikhona abazalwane ngoba kuhle umuntu abe yedwa. Uma uphile emhlabeni kungaba kuhle ukuthi uhambe ubathola abantu abaright ozophila nabo. Ngesikhathi ngifika la ebandleni ngasizwa ukuthi kwabakhona abantu
abasheshe bangicosha nikhona abazalwane bangisondeza eduze engabafica khona la bangisondeza eduze okwenza ukuthi ngihlezi ngisho ukuthi umuntu wakithi engafika naye la umfundisi uZW ngangeke ngikwazi ukuhlezi ngilandelana naye njalo kwakudinga ukuthi angithola abami nami awusanibonani bazalwane ngoba once wathola abantu kuba lula ukuphinda ubuye nangesonto elilandelayo uphinde ubuye futhi makuthiwa kunomkhuleko kunento ngisho kuthiwa ubungekho kodwa khona ozothola kubo ukuthi kwenzakalani haleluya ngoba awedwa ingqondo yethu ithi hayi manginoKristu kwanele cha uma unoKristu kwanele kodwa uyabadinga abantu ingakho ngisho uJesu eyishumayezela uSawulu uPawulu esewuSawulu eshawa ngombane lithi iBhayibheli wavuswa kwathiwa naye akahamba ekumuntu nikhona abazalwane ngoba ngaso sonke isikhathi mawuphila uyabadinga abantu ngiyacela sithembile ungifundele uMshumayeli chapter 4 Shumayeli chapter 4 ungifundele from verse 9 Shumayeli chapter 4 verse 9 Kungcono ababili kunoyedwa. Kusho iBhayibheli bazalwane lithi kungcono ababili kunoyedwa. Bangcono abantu mabe babili kunoyedwa. Kukhulunywa la ngomuntu nje ophilayo ukuthi mawumuntu uphila yiba nabantu oclose nabo. Thiwa Ngokuba banomvuzo omkhulu ngomshikashika wabo. lithi iBhayibheli banomvuzo omkhulu ngomshikashika wabo. Ngamanye amazwi uma kusetshenzwa noma kwenziwa into mawuwedwa uyayithola kona ama results kodwa mani babili nithola ama results angcono kakhulu. Thiwa Ngokuba uma bewa omunye uyavusa umngane wakhe. lithi iBhayibheli uma omunye ewa omunye uyamvusa umngane. Ingakho ngithi kubalekile ukuthi uthole umuntu oright noma abantu abaright abazokusurrounda nabazoba close wena. Ungabi nabantu abazokudonsela emuva kodwa ube nabantu abakuyisa phambili. Niyezwa bazalwane? Yiba nabantu abakuyisa phambili. Uma kukhulunywa ngento yomkhuleko iprayer umkhuleko nje uwodwa udinga abantu obafica beyenza leyo nto abazokuthatha bakufaka ukuthi na uyenze leyo nto. Niyayizwa? Iyezwakala? Ngisho nje umkhuleko makukhulunywa ngomkhuleko uinvite oyedwa athi woza siyokhuleka. Mawufika na uconnect nabantu na uyizwe lento kuba lula ukuthi ugcine na usuziyela wena ngoba uthathwe omunye wakusondeza. Yonke into ekhona phansi komthunzi welanga akekho noyedwa umuntu oyiqalela yena eyedwa uyafundiswa abanye. Ngisho ngayeminyango kwababhemayo umbuzo umuntu waqala kanjani ukubhema uzokutshela ukuthi wafundiswa ubani ukubhema. Ngoba noma fana ukuthi ube nabo abantu aba oclose nabo kodwa fana ubakhethe futhi ukuthi ba abantu abanjani ngoba umuntu une-influence komunye umuntu. Ungagcina sewuinfluenceka ngezinto ezimbi uma usondelene nabantu abambi. Even iBhayibheli lithi ukuzwana nababi konakalisa ukuyiphatha okuhle. Ingakho mawuzwana nabantu zwana nabantu abaright. Kodwa inkinga enkulu ukuthi uyiphilele wena ngawedwa. Kuthiwa Kepha maye kuye oyedwa lapho ewa. kusho iBhayibheli lithi maye nawe sithembile uyifunda ngenye indlela ukuthi maye kuye oyedwa uma ewa. Kukhona abantu la mangase kuthiwe abafakaze ongasho umuntu ukuthi ngayengafikelwa isimo esimbe singihlehlisele emuva. Mase umuzwe ethi kodwa ngiyambonga usibanibani owangidonsa abanguhudula noma kunjalo wangibuyisela ekukholweni. Nikhona abazalwane ngoba uma uphila uyabadinga abantu abazokuyisa phambili. Uma uzowa kanti awazi muntu
umuntu wena kuphela uzoba nenkinga endleleni ngoba akekho noyedwa umuntu ozokuvusa. Instead labantu ekade bekubukela kude bazojatshuliswa ukuthi sewuwile. Ngoba phela masikholwa mawusindiswa nje kukhona abantu abahlezi bekubekela u6 months bathi uzowa lo 6 months ngeke uzowa. Bakubona udlula bathi hayi unyaka ngeke azawuqeda. Bakubona uqhubeka uzo bethi hayi 2 years ngeke azawuqeda. Usizakala kakhulu uma unabantu osebe. uJesu mefika emhlabeni uNkulunkulu akafikanga wahamba yedwa. Ufike wathola abantu azohamba nabo. Hayi bazalwane. Ngisho uJesu mina uNkulunkulu uJesu bengenza ukuthi njengoba uNkulunkulu mefika emhlabeni ayihambele yedwa enza izinto yonke indawo la hamba khona kwenzeka izinto. Kodwa uJesu ubona ukuthi akathola abantu abazohamba nabo yonke indawo la uJesu abefika khona ubefika nabantu. And labantu bebaluleke kakhulu kuJesu. Ngolunye usuku uzathi mina obaba noma yilaba abantu engihamba nabo. Ngoba ekholweni sigcina sithola abantu ekuyiyona umndeni wethu ekholweni. Thiwa Kepha maye kuye oyedwa lapho engenawe sibili wokumvusa. Futhi uma ababili belele ndawonye banokufudumala. Kepha oyedwa angafudumala kanjani na? Nakuba umuntu ahlula oyedwa ababili bayakuma phambi kwakhe nentambo emicimothathu ayisheshi ukugqashuka. Uma uphila emhlabeni uyabadinga abantu abaright abazokuyisa enkosini, abazokusondeza enkosini. Nikhona abazalwane? Ngoba uma uwedwa ngisho unenkinga, ngisho udinga umkhuleko, ngisho unenkinga ukhona ofuna ukuthi uyikhulekele, mawuwedwa unawo amandla impela iqiniso ukuyiyela wena enkosini. Kodwa iba namandla kakhulu mawuzophinde futhi ucele nabanye ukuthi ngicela ningikhulekise ku1 no2 no3. Sanibonani bazalwane? Ngoba as long as unabantu obambisene nabo impilo iba ngcono futhi impilo iba lula. Khona ke sewunabo abantu, enye yezinto ezibaluleke kakhulu uthando bazalwane. Uma sabazalwane asithandaneni. Webazalwane niyazi inkinga abantu abadlula kuzona la eminyango. Niyazazi inkinga abantu abadlula kuzona la eminyango. Abantu bahlukumezekile la eminyango. Abantu emqondweni wabo bahlukumezekile. Ungaze ubone umuntu ekudlule ngakubingeleli uzuyitshela ukuthi hayi umuntu uphakeme. Cha akaphakeme, uxakekile umuntu. Hallelujah. Ingakho ukwazi ukubona umuntu ehambe ekhuluma yedwa. Umuntu uxakekile. Into ke efunakalayo uthando lwethu ukuthi sithandaneni. Uma umuntu esezile kuwena waba close kuwena, mthande lo muntu. Muthande even ekuhlulekeni kwakhe. Ngoba uNkulunkulu umlethe kuwe ukuthi noma ngabe kunezinto ezimhlulayo endleleni kodwa wena uzomsiza kangcono ukuthi adlule kuzo. Nikhona abazalwane? Oh yes, akusibona bonke abantu ekufanele ukuthi umuntu menamaphutha endleleni musu uyamlaxaza umushiye kanjalo. Abaningi uNkulunkulu usuke basondeze kuwena enzela ukuthi wena ubasize ubaguide ukuthi basuke kule ndlela abengalungile benze okright. That is why kubalekile ukuthi akungabi ibona aba-influencer wena kodwa iba wena influencer bona abantu abenze okubi ukuze benze okright. Uthando kubazalwane lubalulekile kakhulu. Ngifundele Sithembile incwadi amaHebheru chapter 13. Ungifundele uverse 1 wakhona. Malume njalo uthando lobuzalwane. Awuphinde futhi. Malume njalo uthando lobuzalwane. Uthando ngiyayithanda leka 2020 wesithembile. Ithi uthando lobuzalwane maluqhubeke njalo. Nikhona abazalwane? Uthando lobuzalwane maluqhubeke njalo. Masithandane. Abantu uNkulunkulu usuke balethe kuthina balethe ngenhloso. Niyazi le nto abazalwane? Abantu uNkulunkulu abalethe kuwena usuke balethe ngenhloso.
mina ngiyaye ngimbonga uNkulunkulu ngabantu angisondeza nabo la esontweni ngesikhathi ngifika. Abanye abasekho abekho nhlobo, abanye abasakhonzi ngisho ukukhonza la esontweni, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngokuthi ngesikhathi engisondeza nabo bangisondeze enkosini. Ingakho kubalulekile ukuthi uma kufika umuntu esondela kuwe wenzani ngalowo muntu, umsondeze enkosini. Ngoba lo muntu uNkulunkulu umlethe kuwe ngoba udinga wena ukuthi umsize asizakale ekukholweni kwakhe. Uthi uBishop T.D. Jakes kwenye intshumayelo yakhe 2008 uthi there are 3 types of friends. Ngayibamba lento ingisiza kakhulu empilweni yami noma ngabe yini eyenzakala ngibambe nje into eyodwa. There are 3 types of friends. Uthi number 1 i-comrade, uthi comrade. Uthi lo mngane oyi-comrade noma mawubona abantu benalolu hlobo lobungane oluyi-comrade, uthi labo bantu labo maeza kuwena, that person is not for you. Akanendaba nawe. Sanibonani bazalwane? Kodwa unendaba nento omelene nayo. Niyazi bahlangana abantu behlanganiswa ukuthi azwani bona bebodwa, bathandani bona bebodwa, bafunani bona bebodwa, kodwa banesithe esisodwa. Comrades. That is why ubone mase kudlule leso sithi ubone sebevukelana bodwa. Ngoba inhloso bekungekona ukuthi bona bayezwana bayathandana, bebelwa nesithe esisodwa. So ngelinye ilanga mazi kuvukela izinto mntaka baba ukhumbula into eyodwa, there are 3 types of friends. Ukuthi abantu abakuvukelayo bakuvukela ngoba kumele bakuvukele noma bahlangene ngesithe esisodwa. Ingakho ubona abantu ekade bebizana ngama-comrades izolo, uma sekushintsha isitha sabo ubona nabo futhi abasezwana. Uzwibuza kanjani ngoba bengitshela abantu ba-close bayazwana? No, bekuyisithe esibahlanganisile. Uthi T.D. Jakes laba abantu bafana njenge-scaffolding, isikhafula. Uthi isikhafula amasuka esibekiwe, sisuka sibekele umsebenzi ukuthi kugitshelwe kusona kwenze lento eyenziwayo. Kodwa mase kuphelile umsebenzi isikhafula siyadilizwa, siyaqaqa. Abangani besibili, abangani ababiza nge-constituents. Uthi lolo hlobo labangani nabo futhi are not for you. Abanendaba nawe. Kodwa laba bathanda lento oyithandayo. They are not for you. Kodwa bathanda lento oyithandayo. Mawuyobuka ibhola lapha ya. Mawugqoke leli jezi uthi uhlangana umtawunga. Anazani kodwa nihlanganiswe ilento eniyithandayo nobabili. Awusanibonani bazalwane? Mangena igoli ubona khagana abantu abangazani bethathana o5 bejabulelana, abazani bahlanganiswe ilento eyodwa abayithandayo. Kodwa bona mangase bakhumula lento abayigqokile, amajezi ebhola abagqokile abasafunani futhi. Mangase bahlangana edrobheni ngeke babingelelana, ngisho ukubingelelana bengayigqokile lento abayigqokile. Meke bakhumula yona abafuna ngoba vele bona abafunani, kodwa bahlanganiswe into eyodwa abayithandayo. Uthi T.D. Jakes, and then mase bakhona besithathu, uhlobo lwesithathu labangani. Uthi lolu hlobo lwesithathu libizwa ngama-confidant. Uthi lolu lesithathu lama-confidant uhlobo ongazelele. Uthi in your lifetime mawuhlangane nabathathu usukunenhlanhla. Uthi in your lifetime mawube nama-confidant awu-3 in your lifetime usukunenhlanhla, mawuneyodwa usukubusisekile. Because laba bantu laba are hard to find. Uthi laba bantu are for you. Uthi laba noma ngabudlula esigodini banawe. Uthi noma ngabe izinto ziyakuhambela kahle banawe. Noma ngabe kuthiwa usulahlekelwe yiyona yonke into awusenalutho, uthi lolu hlobo lunawe. Uthi
umuntu uyayidinga ukuthola abantu abama-confidant. Abantu abangathi noma ngabe izimo zinjani, kodwa umbone Totobe eza kuwena zokubheka. Awusanibonani bazalwane? Abantu abathi noma ngabe usuwonile wone kwabuka bonke abantu, kodwa umbone ezokuqinisa ezokumisa ethi nako lokhu mntakababa kuzodlula. Ngisho endlini kaNkulunkulu uyabadinga abantu abazoba ama-confidant, umuntu okwazi ukumtshela inhliziyo yakho aphinde akululeke ngokungakujaji. Because lozo zakuyena umnikeza inhliziyo yakho kanti is not for you. Hallelujah. Kanti lo muntu nihlanganiswe into eniyithandayo uzothi ephuma abeya kuma-confidant abo ayobatshela ngalento kade umtshela yona. Uthi laba bantu kunzima ukubathola. Nami bazalwane kusemkhulekweni wami ukuthi sonke njengoba sila, at least iba nabo abantu abazoba ama-confidant wakho. Akuzothi noma ngabe udlula kwesiphi isimo ube nomuntu ozomnikeza umtshela inhliziyo yakho uthi mntakababa ngisenkingeni ngidlula la. Because mawuwedwa ungenalo lolu hlobo labantu uend up uyibulala. Mawungenalo lolu hlobo labantu ngisho ungene ezilingweni kubalula. Kanti mawunalolu hlobo labantu ngisho ubona isilingo siza uyazi ukuthi khona umuntu ungamtshela ungambikela. Omunye futhi uma eyiconfidant yakho ukubuka uaction wakhe athi mntakababa khona into engahambi kahle. Kuyima uqala ugonyuluka kuye ngoba unabo abantu abaclose who are for you. And then you will never walk alone. Angifundele Sithembile abahluleli chapter 16. Fundele 19, 20 and 21. Bahluleli 16 verse 19, 20 and 21. Sibuke le ndoda. Wamlalisa ubuthongo emathangeni akhe. Le ndoda ayigcotshwe uNkulunkulu. Yayihamba noNkulunkulu. Ingakuzalwa uNkulunkulu wakhuluma nonina wathi lo umnaziri wami, wathi akuya kuhlala sikelo ekhanda lakhe, akayi kuphucwa lo umnaziri wami, umuntu wami lo engimethembayo. Yavele yafika inkunzi malanga emhlabeni, yavele yahamba yodwa egcotshiwe uNkulunkulu, wavele wahamba yedwa aba yistaring. Webazalwane awukwazi ukuba yistaring ngisho sewukholwa. Uyabadinga abantu abazokubuyisa endleleni. Kuthiwa wamlalisa ubuthongo emathangeni akhe. Wathatha uDelilah, Wabiza umuntu. wamlalisa ubuthongo emathangeni akhe. Waphucula amagoda ayisikhombisa ekhanda. Wayese uDelilah wabiza umuntu ukuthi akagundwe. Waqala ukumhlupha. Ukube wayenomuntu, ukuba uSamson wayenomuntu, wayezoba nomngane ozahamba embheka uma engasamtholi. Ayanikho bazalwane. Ukube wayenomuntu, wayeyoba nomngane oyezomtshela ukuthi phuma kuDelilah. Ngoba uDelilah bazalwane uthi eqeda ngawe kodwa isuka seyikade zikhona izinkomba ngoDelilah. Awusanibonani ekseni? uDelilah ngesikhathi esaqala safika sathi nje kuwena brother, hey na uphendule, uDelilah uyangena. Kodwa mawungenayo umuntu omethembayo okulula ukuthi athathe ifoni yakhe ayivule ayibheke, ozokubuza ukuthi hayibo wemzalwane lo Delilah okhuluma naye nihlanganiswa yini? Umuntu uthi ewa akavela umuntu awe nje bhu phansi, kuqala kube khona izinto ezenzakalayo umuntu agcine wile. Wabekwa emathangeni, walanda isikelo, kwathiwa akagunda. Thiwa Amandla akhe amunga kuye. Thiwa same time amandla akhe amuka kuye. Yeah. Wathi amaFilisti aphezu kwakho Samson. Wavuka ebuthongweni. Uyazi ukuthi
inkinga yalaba bantu, remember ngithe kuwena, they are not for you. Abanendaba nawe. Abanendaba nawe. Ube ngathi uyamthiphisa, ufike wamlalisa, wamgunda, wathi akagundwe, useyamvusa manje, hey, vuka nawo amaFilisti. Uthi umvusa emva kwendaba. Yazi siswami, mawunganabo abantu aba-right abakusurroundile, uyoku-introduce kumfana, umngani wakho uyoku-introduce kumfana. Mase ukhulelwe kusho yena futhi uthi ukhulelwe kanjani, kodwa kuyena uNkuzimalanga oku-introduce kumfana. Mase usukhulelwe ayibabazise, kanti ubuyitshela ukuthi kuzokwenzakalani ngesikhathi ubahlanganisa. Delilah nomoya kaDelilah. Thiwani uka ebuthongweni wathi ngiyakuphuma njengangezinye izikhathi ngizithintithe, kepha wayengazi ukuthi uJehova wayejwayele ukwenza njalo. Wayethi mase avuke ayithintithe aqonde ngqo kwenzakala izinto, but this time usegundiwe. Lithi iBhayibheli wathi ngizovuka njengemihla yonke ngiyithintithe ngiye khona. Ugcobo lwakho namandla akho ngolunye usuku uyocabanga ukhumbutha ahamba nini. Lithi iBhayibheli siyobeka izandla kwabagulayo baphile, ugcina usuyibeka kungasenzeki lutho, khona la kufanele uyibuze khona kwenzakalani. Thiwani kepha wayengazi ukuthi uJehova wayemukile kuye. hey ya into emnandi mawunomuntu uyakutshela mawungasakholwa. Uyakutshela yes babesho kwakusho njalo athi eqhawula nje kuqala umuntu wayesho njalo ethi hayi mzalwane, ngeke mzalwane, ngeke ngangakuzwa nje kahle, ngangakuzwa futhi mawunaye seniconnecte ngempela, ngisho ungekho eduze kwakhe ukushayela ucinga athi mzalwane khona into engayizwa kahle, uright yini lapho, ubuqala umuntu ekhala inyembezi ngale egonyuluka avuma into engale ngoba unomuntu omnakekelayo. Thiwani AmaFilisti ambamba, awakhipha amehlo akhe, amehlisela eGaza, ambopha ngamaketanga, wasila etilongweni. yonke lento yenzakala ngoba uyiphilela yedwana, akanamuntu omnakekelayo. Yonke le process eyenzakalayo uzukhishwa amehlo ingoba uyedwa, but ngiyamthanda ekugcineni ngesikhathi sebembekile. Hallelujah. Ngesikhathi sebembekile ngasabo, lithi iBhayibheli wathola umfana, wathi mfana ake uncikise ngasobondeni. Nikhona abazalwane, ngoba uyamdinga umuntu, khona wayegcotshiwe kuthiwa umnaziri kaNkulunkulu, wayedinga umuntu engasenamuntu, uNkulunkulu wamnikeza umfana omncane. Lo mfana ngesikhathi embambe emncikisa ngasobondeni, lithi iBhayibheli ilapho la ekwabhidlika khona itende. Lithi iBhayibheli amaFilisti afa ngalelo langa abamaningi kakhulu kunamaFilisti awabulala ephila, wayedinga umuntu. Into esengayibona ekukholweni ukuthi ekukholweni uyabadinga abantu, noma ngabe ungakanani ngokwe-age ubani, kodwa uyamdinga umuntu. Awusanibonani bazalwane, yonke into yenzayo uyamdinga umuntu. Ngisho ukudla izono, mawusurroundwe unabangane ekukholweni aba-right enikholwa nabo ngempela, akulula ukuthi udle izono. Kodwa mawunabangane enidlalayo nabo, nizoqonywa nabo, niqome nabo, akekho khuzo omunye la, akekho khuzo omunye la kunina nobabili ngoba vele niyayifana. Kodwa mawuzoba nomuntu oright, uzothi mawusathi no mzalwane akakwenzi-ke lokho, athathe iBhayibheli alibeke la, akufundele iBhayibheli ulibone, akukhulekele, uphume kulowo moya omumbi. Mawunomuntu angifundele 2 Samuel, 2 Samuel chapter 11, 1, 2, 3. 2 Samuel chapter 11, 1,
2 1 and 2. Ngiyayithanda le Nkosi. Enye yamadoda le engiyihlonipha kakhulu eBhayibhelini. Lithi iBhayibheli kwakuyinkosi eyayisenhlizweni kaNkulunkulu uDavide. Wayesenhlizweni kaNkulunkulu. uDavide wayesenqoba izinto ezinkulu kakhulu. uDavide was powerful. Namanje uDavide remains the greatest king yakwa-Israel. Even iflag lakwa-Israel linamachopho kaDavide. Namanje iflag lakhona linamachopho kaDavide because uDavide wayewukhiye esizweni sonke saka-Israel. uDavide mkhulu kakhulu. Uma uJesu efika emhlabeni ubizwa ngendodana kaDavide nendodana kaAbraham. Uma ungasi lawo madoda omabili ungawanaki uzosala endleleni. Ngenxa yamandla ne-influence uDavide ayikhona. Ingakho uMatthew chapter 1 mayevula nje usitshela indaba ukuthi uDavide wayeyindodana uJesu wayeyindodana kaDavide eyindodana kaAbraham. But yena lo Davide verse 1. Emva komnyaka ngesikhathi sokuhlasela kwamakhosi uDavide wamthuma uJowabe nezinceku zakhe zinaye kanye noIsrayeli wonke. Yeah. Babachitha abantwana bakwa-Amoni. Yeah. Bavimbezela iRaba. Kepha uDavide wahlala eJerusalem. Naye inkinga kaDavide. uDavide uthuma abantu ukuthi akuyoliwa impi, lithi yena wayesehlala eJerusalem. Davide uhleli nobani? Uhleli ngedwa. Remember ngithe kuwena uyinkinga umuntu umehleli yedwa. Davide njengoba usala kuyoliwa impi usala nobani? Ngisele ngedwa. Kwenzakalani Sithembile? Kwathi kusihlwa uDavide wavuka embhedeni. Wahamba ophahleni lwendlu. Ngoba uyayibona indaba ukuthi inkinga yomuntu oyedwa lo ukuba wedwa kwenza nengqondo ihambe. Lithi iBhayibheli wayohamba ophahleni lwendlu. Ufunani Davide uyedwa? Ukuba uDavide eyinkosi wayenabantu abamsurroundile ngabathumanga ngoJowabe babeyombuza ukuthi Nkosi wenzani lapho ehla lapho wayezokwehla. Kodwa ngoba wayeyedwa wayethola sehamba ophahleni. Kwenzakalani? Wabona esesophahleni owesifazane egeza. Nayo ke inkinga kaDavide. Davide usale yedwa, mesele yedwa wabona into engafana ukuthi ayibona. Uthe esele yedwa wagibela ophahleni wabuka uSathane uyakhombisana ke izinto. Wabuka wabona owesifazane naye lo wesifazane uyedwa, naye uDavide uyedwa, lo wesifazane uyageza. The rest is history. uDavide ukuba kasalanga yedwa ngaleli langa. uDavide wayekwakhela uJehova indlu. Uthi uNkulunkulu Davide awusoze wangakhela indlu ngoba izandla zakho igcwele igazi. Wabulala indoda yomuntu. Angifuni ukungena kuleyo ndawo. Siyeza lapho abantu beBible study siyeza kulapho sizodila nawe uDavide lapha kwaBible study. But uDavide uyithola esebhekene nezinto uNkulunkulu esengasamnikeza izinto ngendlela efanele ngento nje yosuku olulodwa la asala khona yedwa. Mina ngiyakuncenga mntaka baba ungavumi ukusala wedwa. Ungavumi ukuhlala wedwa. Abantu abahlala bodwa bacommit suicide. Umuntu mehlala yedwa kuba lula nokuyibulala. Depression bakuthanda kama uwedwa. Kube futhi engathi ungahlala nasendlini kube emnyama nasendlini uhlale wedwa. Into icabanga ucabangani lapha? Awuye kumakhosi okuqala Sithembile. Chapter 19. Ngifundela uverse 3 and 4. Esezwile lokho wasuka wahamba ukuba asinde waya eBerisheba elingela kwaJuda washiya khona inceku yakhe. Kodwa wahamba ibanga losuku ehlane waya wahlala phansi konwele wacela enhlizweni yakhe ukuba afe. Wathi sekwanele manje Jehova sale usuthatha umphefumulo wami. The greatest prophet we Old Testament. Sanibonani bazalwane. Lithi iBhayibheli wayithola naye seyedwa.
uyithola sayedwa ubalekile, uyabaleka. Uthi sengedwa, Nkosi sale sewuthatha umphefumulo wami. Ngoba umuntu eyedwa, that is why uma abantu benenkinga bephazamisekile emqondweni, kuyaye kuthiwe hlala nabantu. Thola abantu ozohlala nabo, ozosurrounda nabo ukuze ingqondo yakho irelax. Sanibonani bazalwane? Ma uphile empilweni kunzima kakhulu uma uwedwa. Wafisa nokuyibulala ngoba uyedwa egcotshiwe uNkulunkulu ngalo lonke uhlobo logcobo. Wonke umuntu ophilayo emhlabeni uyamdinga umuntu omthandayo naye futhi okuthandayo futhi okunakekelayo. Fundele uMatthew chapter 26. Ngifuna sibheke uJesu. uJesu uNkulunkulu esemhlabeni. Ngithe wena earlier on wafika emhlabeni wathola amadoda awu-12 wahamba nawo waphila nawo. Well, thina sibazi njengabafundi bakaJesu. Sibazi njengabafundi bakaJesu. Kodwa vele uJesu ministry yakhe wakungelula ukuthi ifezeke kahle yedwa. Angifundele uverse 58, Matthew chapter 26 verse 58. Kepha uPetru wamlandela ekude kwaze kwaba sekugcineni, kwaze kwaba segcekeni lompristi omkhulu. Wangena phakathi. Siye ephasikeni manje. Sibheke ephasikeni. Ngesikhathi uJesu ebanjiwe eboshiwe. Well, mina ngiyamthanda uPetru bazalwane. Awusanibonani bazalwane? No, sikhulume kakhulu ngoPetru, samkhuluma kabi uPetru. But uPetru was loyal kuJesu. Lenkemba agenca ngayo lo umuntu indlebe ayikhombisa ukuthi he was for Jesus. Nikhona bazalwane? No, uPetru wayekhombisa ukuthi wayeyiconfidant. Ukhombisa ukuthi yonke impilo yakhe uyinikele kuJesu. Ingakho ethatha inkemba, although siza uJesu ethi suka Sathane, embiza ngoSathane. Ngoba wakubonakala ukuthi kumele necebo lokuthi uJesu alenge esiphambanweni, kuphalala igazi lakhe, sihlanzwe thina ezonweni. Uthi uJesu kuyena suka Sathane. Kodwa yena uPetru wayeqonda okuhle. But na into engiyithandayo, lithi iBhayibheli ngesikhathi uJesu bemthathile behamba naye eboshiwe, uPetru wayeloke emlandele njalo uJesu. Emama kude ngoba naye phela uyasaba bazombamba na uzobulawa. Kodwa lithi iBhayibheli wayemlandele njalo. Awusanibonani bazalwane? Uyamdinga umuntu ozothi noma ngabe sewusenkingeni angasusa amehlo akhe kuwe. Ngisho uJesu mina uNkulunkulu wayenoPetru owayeloke emlandele njalo efuna ukubona siyoba yini isiphetho sale ndaba. Awufunda u69 Sithembile. Kepha uPetru wayehlezi ngaphandle egcekeni. Abantu ophila nabo Sithembile bane-influence kuwe. Abantu ophila nabo bane-influence kuwe. Mhla wazwana nomuntu othuka inhlamba, wazwana nomuntu othuka inhlamba, awusinikeze u6 months, uzoyibona uzobe usuyiqhulula nawe mntakababa. Uzobe usuyiqhulula usuyishaya zonke inhlamba. Ingakho kubalekile ukuthi mawubona lo muntu lo wenza izinto ezingalungile, hlehla mntakababa, hlehla. Kungcono ube igwala, kungcono ube weak, withdraw. Hallelujah. Ngoba in no time lento ayenzayo lo muntu nawe uzobe sewuyenza. Ngisho emsebenzini la osebenza khona, mawubona ukuthi khona umngane wakho oqomile la emsebenzini, hlehla kuyena nawe uzoqoma. Awunangibuka kabi manje? Enkonzweni mawubona khona ubrother oqonyiwe, hlehla kuye nawe uyalandela. The next thing uzokutshela ukuthi udlala kancane. Uyaphakathi nawe. Abantu ophila nabo, labo bantu labo bano influence kuwe.
uyathanda awuthandi. Ngisho i-TV nje ine-influence kuwe. I-TV nje ine-influence kuwe. Ubuka kancane nje, ubuke lapha amamelikani hambe bhamba yo. Nawe siyokuza nawe usithi yo. Hallelujah. Yonke into abantu abakusurroundile angeke uzungitshele mina ukuthi ingane mayikhula ikhula isupport team yebhola esupport ubaba. Ingane nje mayikhula isuke ingazi Kaizer, isuke ingazi Pirate, kodwa nje mayikhula ibona ubaba ugqoka kanje, ubaba wenza kanje, ubaba wenza zonke lezi zinto ibone nengane nayo isiyenza njalo. Nayo ingakubulala impela mangazokhulume kabi ngeteam ngoba isiyona nayo. Yini i-influence? Kodwa leyo ngane mabezoyikhulula ihambe esikoleni ijwayelane nabanye bafika ifice lapha na isurround abantu iPirate kubo kodwa isurround abantu abathanda iKaizer. Uyayibona uyofika la ekhaya makubuka isimelene nobaba wayo manje ngoba abangani bayo esikoleni bayileli iqembu la ekhaya influence. Ingakho sithi thina abazalwane nina yibana abantu be-influence. Uma iBhayibheli lithi bani usawoti umhlaba, yingoba lifuna ukuthi la ufika khona uinfluence. Uma ufika ukangena usawoti awusanibonani, uvela ufika ufaka iinfluence. Thiwa kweza kuye intombazana nangu uPetru yathi kuthi iBhayibheli kuzinto uJesu ubanjiwe njalo uJesu uboshiwe. Qhamuka intombazana iza kuPetru uthi yanqinga kubamba. Yathini? Nawe ubunoJesu waseGalile. Uhamba nalo Jesu lo. Uthi kodwa waphika phambi kwabo bonke. Waphika uPetru. Wathi angikwazi lokho okushoyo. Wentombazana lento oyisho yangiyazi. Ya. Kwathi esephumele esangweni enye intombazane yambona. Wathi ephume esangweni kwaqhamuka intombazana. Shuthi amantombazana ayithanda iministry kaJesu. Ayekwazi ukumbona uPeter. Sanibonani bazalwane. Lithi iBhayibheli ngesikhathi ephuma nesangweni vumbikane enye intombazana ithini? Yathi kwababe lapho lona ube noJesu waseNazaretha. Nangu lo ube noJesu. Kusho lesibili manje ya. Waphika futhi ngokufunga. Waphika uPetru. Lalelani bazalwane. uJesu wayindoda eright, eyindoda enhle, eyindoda yonke into uJesu, yonke into uJesu wayeright. Ngisho bemshaya uJesu wayemane nje. Ingakho uJesu uma bekushaya ngalabanike, weyileyo muntu uJesu. Uma weshaya ngala kunikeza esinye ihla, weyileyo muntu lo Jesu umuntu oright. So uPetru naye kusho naye umuntu onjani? Oright, ophile noJesu. Kwenzakalani? Wathi angimazi lo muntu. Waqala washintsha manje wangabusaba umuntu oright wakhipha amehlo manje uPetru wathi angimazi loyo angimazi loyo. Angimazi lowo ya. Emva kwesikhashana ababemi khona basondela. Lise iBhayibheli emva kwesikhashana ababekhona base beyasondela. Bathi kuPetru nempela nawu ngomunye wabo. Kwavela abanye ke bathi impela nawu ngomunye wabo ya. Ngokuba nokukhuluma kwakho kuyakudala. Even ukukhuluma kwakho kuyakudalula. Uvezwa ina ukukhuluma kwakho i-influence kaJesu yayisimbambile uPetru wayesekhulumiso kwakhe nabantu babona uhambiso kwakhe. Wayesekhulumiso kwakhe. Ngisho uthi uyaphika uphika ngendlela uJesu abekhuluma ngayo sanibonani. Kuthiwani isithembile? Nempela nawe ungomunye wabo ngokuba nokukhuluma kwakho kuyakudalula. Ya. Khona waqala ukuthuka nokufunga. Sithembile funda kahle lelo gama ngiyalifuna libaluleke kakhulu lelo gama. Waqala wenzani Sithembile? Khona waqala ukuthuka. Ya, waqala wathuka inhlamba wabona ukuthi bazi ukuthi uJesu waye right. Uma ngizoyibeka lento ngendlela eright bazongangizwa kahle angivele ngithuke. Ngoba uzama ukuhluka uzama ukuphuma kulento uJesu akade yiyona ngoba i-influence kaJesu yayisimbambile uPetru. Waqala manje wathuka ya. Nokufunga. Waqala wafunga manje. Wathi Strubheka. Ya. Wathi angimazi lo muntu.
into bazalwane engifuna ukuvezelana ukuthi uJesu ipresence kaJesu empilweni kaPeter yam-influence uPeter. Hallelujah. Indlela ayesekhuluma ngayo angasadingi ukuthi aze wayesetshelwa abantu ukuthi uhamba naye. Mhlambe bake bambona, mhlambe futhi abakaze bambona. Babebona indlela lo muntu enza ngayo ukuthi ifana neyalowa muntu. Ukuze aphume endleleni uJesu akade enza ngabe kufanele asho ukuphambene ngoba abantu abakusurroundile bane-influence empilweni yakho. Wena usurround uba uyabadinga abantu aba-right abazokusurrounda, abazokufaka ekukholweni, abazokufaka emthandazweni, enizohlohlana ngezinto ezi-right zokukholwa. Nikhuluma indaba ye-fasting, nikhuluma indaba ye-prayer, nikhuluma indaba siyokhonza, nikhuluma izinto ezi-right. Uyabadinga abantu aba-right empilweni yakho. Once wathola abantu aba-right, impilo yakho izoqhubeka iye phambili. Cela sivala amehlo. Baba, siyabonga egameni likaJesu. Siyabonga baba izwi lakho. Siyabonga ukukhuluma kwakho nathi ekseni. Ngegama likaJesu Kristu ophila, umusa wakho baba, uthando lwakho luphezulu kwethu namhlanje. Ngegama likaJesu Kristu ophila, siyabonga baba ukusikhumbuza ukuthi kuhle uma umuntu engaphili ngayedwana. uNkulunkulu onamandla sondeza kithi abantu aba-right abazosondeza kuwe nabazosiphushela kuwe egameni likaJesu. Cela sishayele uNkulunkulu izandla ezinkulu. Mhlawumbe ukhona la, ngicela ungayivali inkonzo ngingakunikanga nanti ithuba. Mhlawumbe ukhona la, awukazi umamukela uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yakho. Nanti ithuba nangu uJesu ngoba uyamdinga umuntu. Uma uNkulunkulu ebona sihluleke endleleni, usilethela umuntu uKristu Jesu. Uyamdinga uJesu okuyena okuholayo empilweni yakho nasendleleni yakho yonke. Uma uJesu eze emhlabeni wayezotakula thina, wayezosiza thina, wayezokwenza ukuthi singabi ngabodwana, singahambi sodwa ngoba kuye sithola ngisho umndeni, sithola ngisho abantu esiphila nabo. Siyibandla nje, ibandla umndeni kwaKristu. Mawukhona la uthi ngiyamdinga uJesu, ngicela uphakamise isandla sakho la ukhona, ngithandaze kanye nawe ekseni. Mawukhona la uthi ngiyamdinga uJesu, nasi isandla, ngiyabonga, ngiyabonga. Phakamise isandla sakho mawukhona uthi ngiyamdinga lo Jesu. Phakamisa isandla sakho la ukhona, phakamisa nawe. Nangu uJesu, nangu uJesu, nangu uJesu, nangu uJesu. Yoza sisi wami, woza, woza. Nangu uJesu, phakamisa isandla sakho, woza ngaphambili, woza ngaphambili, woza ngaphambili, woza ngaphambili, woza ngaphambili, woza ngaphambili. Nangu uJesu, nangu uJesu, nangu uJesu. Ibandla shaya izandla, shaya izandla. Nangu uJesu. Baba waseShilo, woza baba, woza baba, ubayise enkosini.